Abi, amnqobi mfana wami. Ngala khahla, lawa mamasa khahla. Amnqobi wena, mfana wami. Bakisa amehlo akho entabeni. Kanjalo-ke mfana wami. Sizo lakho liyakuvela khona mfana wami. Mfana wami. Amnqobi. Usasikhumbula kodwa khehla ukuthi ungubani kodwa. Ngobe khahla. Usasikhumbula ukuthi ungubani. Usawakhumbula mfana wami amandla akuwe onikezwe wona. Hey, ungumnqobi wena. Ungumnqobi wona lo mhlaba kuwo mfana wami. Ungumnqobi wezinto zonke wena mfana wami. Manje khahla usikhumbule mfana wami ukuthi ungubani wena. Ungumnqobi wena. Ungumnqobi wezinto zonke mfana wami. Ukuthi udukile nje mfana wami isikhashana nje udukile ngithi udukile. Wena no wena madala. Ubani futhi manje la? Madala ungasongisanganisa, madala ungasongisanganisa. Lothi umnqobi akusiyo umnqobi lo. Akusiyo umnqobi lona. Lona isibhamu sami engijabula ngaso mangisiphethe. Lona unobangena lo. Akuyena umnqobi lo ishanga ubhizi umemeza umnqobi ubhizi umemeza umnqobi. Lona isibhamu sami engidubula ngaso. Unobangena lo inja kaSathane. Indoda eqobole ey'ntabeni ezingamabili esiganye esinosikisi. Ngathimisa uwashi lapho nonkolosi. Ngathimisa uwashi lapho nobangena. Ukhuluma ngani wena? Unobangena. Unobangena umnqobi njalo. Kahle madala. Akusiyo umnqobi lo. Ngathi ngiyasilanda nawuphinde uyasilanda. Unobangena lo. Inja kaSathane. Hayi wena kahle. Wamnqobe. Mfana wami lalela mina khehla. Ungalilaleli lelo lizwi mfana wami. Lifuna ukukudukisa lelo. Wabona mfana wami ungumnqobi wena. Wakukho kuyomelana nawe mfana wami. Unamandla unawo khehla. Wena madala. Yabona wena madala. Okusho ukuthi wena madala ulisana nokusebenza kwami wena madala. Ngingathi ngiyasifoja. Ngiyasilanda ngisikhipha ngale. Wena uzoma endleleni yami. Hayi mfana. Hayi. Angima endleleni yakho mina. Angimi. Pho manje uzama ukwenzani? Hayi. Wena uzama ukudidiza lo mfana omncane lo. Mfana lo ngisabheka kuhle kakhulu kuya. Asini nesikhathi sokudlala manje. Ufuna ukusebenza manje. Wosh lapho nobangena. Asoke matalana yakho nasoke. Hawumisa usafe lapho. Danki lapho sikhensa. Danki lapho. Kahle mnqobi. Wamnqobi wasafeni bani manje labo sobamisa manje. Wasafeni bani isimino le. Angiyazi le mina mfana wami. Yabona wena madala. Ulisana nokusebenza kwami la. Madala ngiyasebenza la ngisemse madala. Wena bangena. Funa sisebenzeke manje. Qalaza nobangena. Uyiqalazisa yini kodwa ingane madoda.
ukuthi ingane ayiqalaze uzofuna wenza isingane lokukhohlakala kwakho wena ungaqalazi wena Mnqobi mfana wami uyabona-ke manje uzocasuka-ke wena ngikutshenile ukuthi akuseyo umnqobi lo le inja kasathane lo uNobangena isibhamu engidubula ngaso ubusuku nemini Nobangena funa sisebenzeke manje magumbamane Nobangena uyazi ukuthi mase ngithume wena suka sengithume umuntu ogcina Nobangena mase ngithume wena suka sengithume yena isibhamu sami esingageji Nobangena wena ubangena enganeni ubangena kubantu abadala ukhethu isibhamu esibulala Nobangena kalalele khehla lakho manje ngifuna ukusebenza Nobangena ngifuna ukusebenza manje seqalaza mfana qalaza ungitshela ukuthi ubonani Nobangena kodwa uhlela uqalaza isingane kodwa uqalaza ungaqalazi Mnqobi mfana ngisiza ungaqalazi asini yabona muthi loya Nobangena funa ucutha lapha yazi-ke kuloya muthi ukuthi abantu badlula bapheli kuloya muthi foni wena ini siyatshova la sesebenze Nobangena wash sigebengu sami sayiqhinya ngawe lapho Mnqobi ungaweli kuloyo muthi loyo ungaweli buyela muva buyela muva mfana yewona madala Mnqobi ngiyacela mfana lalela lizwi kuwe elikutshena kahle ungalaleli leli elifuna ukukudukisa madala uzongihlanyisa ungaweli Mnqobi wena Nobangena sewela la nasoke ngifuna sisebenzeke manje le nhlamo iphethe Mnqobi khipha yonke into Nobangena didiselo qam khipha yonke into Nobangena siyasebenza manje Nobangena khipha yonke into thulula ungitshela ukuthi ubonani lapho sikhomele funa sisebenze manje tshela ukuthi ubonani lapho sigebengu sami esilungayo kuthuluza kodwa msebenzi yokuncola Nkosi yami ingane uyiqoqisa zonke izinto lezi yini zona zonke lezi zinto kodwa Mnqobi mfana wami khehla lami Mnqobi ungathathi lutho lapho Madala siyasebenza manje enhleki vele Nobangena ayisekho nento ayiphilelayo kungcono uvele uthatha lona leli cici uvele uqede manje nongolosi uvele uqede manje Nobangena Nobangena kuqedwani kodwa kahle madala yabona uNobangena dala ekhalisa abantu la emhlabeni uNobangena bekuyena sibhamu sami ngithi mase ngiwathumela amantalane magumbamane umhlaba ngazi ukuthi mase ngithuma uNobangena ayikho into engenzeki nyakaza intaba mase ngithuma uNobangena manje sekuyisikhathi sokuthi kunyakazeni uqobo lakho uNobangena azobakhalisa ngala kwelakithi kodwa ngizoba yini mana ubeka la mqondo ususa nawo ungangitshela ukuthi ufuna umnqobe ayolusa amadada manje yithi siyasebenza manje madala siyasebenza manje dala uNobangena ekhalisa abantu uvele intandane la yikho into ayiphilelayo akanamuntu akanamsala akanamuntu akathanda umuntu uyimfu nje uyimfehla yodwa yamphendula inkabi yamenza impisi danki lapho siyasebenza cosha le goni Nobangena ngifuna uqede manje ngempilo yakho manje uze ngala kwelemnyama manje sifike sobasebenza ngala ungaka
ngiyala Nkosi yami awungisize nako ngishonelwe umnqobi ima mfana wami beka phansi leyo nto oyiphethe leso sikhali mfana sibeke phansi mnqobi ngiyacela madala ungangididisi ke manje ngifuna ukusebenza madala sangihlanyisa mani wena bangena ngithi mana nobangena qeda manje ngempilo yakho qeda sibulale mani thatha legoni mani ya libambe mfana hayi mana beka phansi isikhali Nqobi beka phansi yeyi nobangena balalele lelo khehla nobangena qeda manje hayi ima Nqobi sanekusasa lihle wena ima ungayenzi le nto hayi Nqobi ungayenzi Nqobi ungamvumela usathane yeyi qeda manje nobangena siyasebenza manje qeda manje awu kodwa Nqobi nazo-ke khehla nazo-ke mfana wami umlalela usathane khehla wena bangena wena ngamlalela usathane phupha moya mibi Nqobi mfana wami bheka ukhanya Nqobi bheka ukhanya khehla kunalamandla nawo mfana wami khumbula ihubo likaDavide khehla noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa angiwasabulutho kodwa khehla kusona isithunzi lokufa leli ayikakufanele nto ufuna ukuyenza nazo-ke khehla kumlalela usathane kalinga umlalela usathane nendlela zakhe zobubi